Alright, ake ngibingelele ukuthi nakho lapho ufinyelela khona ezobuciko media and production. Igama lami uMelisizwe uMomuso wami noma yaphatha manje nginensizwa yaseNquthu eyenza isimanga esanda khipha ngimsebenzi manje ngicabanga kwaphela 3 days uphumile umsebenzi insuku ingaki Zimbili impela. Zimbili impela. Asathule. Ukile ake sibikelele lensizwa abaningi bayayazi. Kodwa ke sengenzela nje othola ukuthi uthe uyadlula wangazi ukuthi ngikhuluma nobani kodwa sengenzela azi ukukhuluma nobani kuba lensizwa phambi kwethu. Awusinibingelele kakhulu igama lami nguFeza ufanakala ngeNquthu esigodi sawombetshana ngibingelela lapha. Kulungile mfowethu into esizoyibuka la umsebenzi wakho mfethu. Ngokubuka kwakho umsebenzi wakho unikeza lento obuvele uyindele ngawo noma nawe siya surprise indlela okwenzeka ngawo lo msebenzi wakho omusha. Ngihamba manga mfowethu nginika lento iyangisurprise kakhulu ngoba uzokhumbula ukuthi ngasikhathi singakanani ngila emculweni. So yazi ama nobani babevela emculweni kuthatha isikhathi ukuthi bevele bona mina kwami ngivele kwaphuthuma okuyinto engathi ngayilindele leyo. So okuningi okwenzakala nami kuyangithusa nangakubonga kakhulu kubantu support abangipha yona. Sibuzonke. Kungenzeka ubufeza mhlawumbe kule ngoma akayikhipha ngonyaka odlule ebithi umthandazo kamama ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu konke okwenzayo ukhumbule umthandazo kamama ngoba mina nginawo amandla mhlawumbe sekuyileso sikhathi sokuphendula umthandazo wabazali umzali usakhona vele yebo basasekhona ngoba phela abazali ngayibeka kanjalo noma phela kungakafiki lelo zinga lelo ngangifisa ukuthi uphendukele ngawo umthandazo kodwa izinto ngendlela ezenzeka ngawo futhi ngiyeneliseka nangethemba ukuthi kuyohamba kufike lo mthandazo kwamama ngoba le ngoma ufika kwayo vele ifana nomthandazo kumina ukuthi ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi umthandazo kwamama iphumelele nami. Owakithi konke ofike nayo emculweni asiyazi thina kumaskandi mhlawumbe bazongifakazela abaningi siyayiqala ngawo lento ukuthi kube nomuntu ukuthi kufanele akhiphe i-album akhiphe part 1 no part 2 ifika nini lento kwena ukuthi kube no part 1 no part 2 ifika ngizothini le idea manje ngokuthi amaculo aso amaningi ngoba masikhathi siliguthile isitulo siyo amaningi amaculo waso ukuthi amaculo asiwakhiphe onke siwanika abantu. So sizokwenza kanjani ukubona ukuthi ama-strength and weaknesses zethu seyihlukanisa kabili khona ezakhaya ezempilo esiba khona ezothanda eziningi ngapho uma ulalelile nje uzoyibona ukuthi eziningi ezempilo ezakhaya ngokwempilo engapha bese eziningi ezothandwa engapha ukubuka ukuthi abantu bathi iluphi uhlangothi abantu abalithanda kakhulu noma singeke sithi siyagcina ukuqopha ingoma mhlawumbe uhlangothi ozokwenza kancane hayi kuzobe sigcina ukuqopha ingoma ezimalana nohlangothi lona mhlawumbe njengoba lezi ezakhaya nje zihamba kancane kunalezi zothanda asigcina namhlanje ukuthi sizoyiqopha soqhubeka siyiqopha ukuthi bese sifuna ukubona ukuthi si strong kakhulu kulibona iside yabona izinto kanjalo. Part 2 ufike kakhulu uyisayo nini kabi yami hayi angisisayo ngimbo ayimandela lapha part 2 hayi engathi ugcile kakhulu ekholweni iyezwakala noma uyenza before but sikudedele mfethu sikubonile kumZumbe Maskandi Festival ongumhla ka16 June mfethu uma ungasixoxela nokuthi umema abantu bangalola suku nje asike sikudedele nje uyikhulumele ukuthi ngasho ukuthi wafundzwa yithini impela uqinisekisiwe mfethu kusobe sikhona lapha eMzumbe sicela ukuthi abantu bethenga amathikithi kuzobe kumnandi kakhulu Feza ukhiphile sobe shaya ingoma ezintsha kumnandi kakhulu ekhona namanye amaciko ashaya ingoma ezimnandi sicela ukuthi abantu bethenga amathikithi sobe sikhona kanjani kube kumnandi. Kulungile-ke sesikudedela sesivalelisa siyakelwa kithi ePriority nawe uyakela kini eNquthu wethu siyabonga kakhulu ngokuhlonipha nanokusinikeza ithuba sesiyakuvalelisa siyathemba futhi umsebenzi wakho uzohamba kahle ngale ndlela ofuna ngayo. Danke. Siyabonga kakhulu. Danke.